Dade khula kahle endleleni. Hamba uqonde ungabheki emuva ubheke phambili. Wazi ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ungayibuzi kontanga abaphambili ngengqondo kanti baphambili kweyokufa. Beqiwe iqiniso lokuthi kunendlela ebonakala iyinhle emntwini kanti isiphetho sayo kufa. Empeleni kuwe ukuqala ukuhlosa ngamabele bekufanele kuhambisane nokuqala ukuhlosa ngengqondo empilweni. Bese ugade osikhulile. Osikhule ngeminyaka abangemadoda izenzo zibakhomba ekufaneni. Bakuthembisa uthando ngezinhliziyo ezingaphandle bethi bakuzwa ngaphakathi. Omajayivane izinhliziyo zabo zidansela isiginci sikaSathane. Sisikhuza ngenkondlo sithi ayihlale phansi sibambe umthetho. Khona nabo beyoyeka ukuba izaphula mthetho. Bazofika kuwe sebengonkulunkulwana befuna ukubamba ilanga lempilo yakho lingashoni ukuze lingafiki ikusasa lakho. Kanti ikusasa lakho igumbi elinombhede kanokusho. Ungabike isigqila socansi lobusuku nemini. Bazoziveza ukuthi banesisa balisa ngokunganaki bese uyazisisa bayokushiya esigangeni bethi abakuphoqanga kubo wazizisa. Eqinisweni kunamadoda anengqondo efile kusafanele siwashumayeze ivangeli elizowakhanyisela izingqondo zabo sicabange ngokusile. Bazenza izinto ezikhuthele behambe begqekeza amakhishi abantu befuna ukuyeka ziketelo. Njengoba sithi induku enhle igawule ezizweni bathi bona isikhuni esihle usitheze ezinganeni. Bahlale bephuthuma ukuyobasa imililo yokufudumeza iziganuko zabo ezigodolayo. Banobudodofile busemakhazeni. Bazakhela imbawula eziketini bahlokoma ngenkohlakalo betuswa izingane ezishisayo nakwelingana namadodakazi abo. Yazi kunamadoda angenamsebenzi kodwa ahlale ekhathele uma uhlangana nawe endleleni ugada angaweli phi kwakho. Ayikho enye into abayicabangayo behlale bethwele ucansi ngekhanda bafuna ukuhambe belala. Wena wazi into emhlabeni owayizilayo ukhohlwa amadoda azilayo. Amasela ayaphithizela izikheshekheshe. Aphume ngene ezibayeni zamadoda ethatha ngozwane kwizimeshe. Le nhlobo yabo siyibona ngombala ubudoda babo buziphandlaphandla bazala bashiye izingane zabo gcwele iy'ntaba. Uqaphele-ke nawe ukulamba kwezikanuko zabo uma unganakile ngayo bazozondlela. Le nkondlo-ke izokutshela iqiniso ayizukugodlela. Uma sebesuthi ngabakufuna kuwo abanasikhathi uthi uyakhuluma belokhu bekubhodlela. Bazitika ngawe ukudela kube inkomba yabafike ngayo indlela. Futhi kulo mhlaba amadluladlulane umgijimo obheke ethuneni kongqe ngendlela. Banibheka njengoswidi wokumunyukwa yibo hlakaniphani ngobula ke nani bese niyaqaqeka. Nize nisholo nina nenze izinto ezingenabuhlakani nithi naqaqeka. Niyoncikalela emnyelini wabo-ke niyophela. Sindani ngalamazwi khona ningezuthatheka. Ithi-ke angikunike lamazwi okuqwashisa ukuze ungalali noma kungecala ukulala empeleni. Ubuhle nobubi bakho ukulala buncike ey'ntweni ey'thile ezahlukene. Njengokuthi wena uzoba isikhukhukazi esimatshwele ngempumelelo yakho. Awukwazike ukulalela ontanga yakho bethi kuwe vuka emaqandeni. Kanti sisesincane isikhathi ukuthi usungavula imilenze uvulele umlisa indlela ebheke eqandeni. Bayeke bazenze ololiwe bokulayisha izikumbi zamadoda kuyophela inhlansi kuyophela ushatini ziyodilika ziyofuna abangcono besale dingane. Vala nje kuleyo ndawo ntombi kuthumba ukhiye esigangeni isigila mkhuba. Hlala ukhwecile ungelilamba lidlile. Ungaqali isona sideleko lamba usidlile. Bayeke basidle bodwa isono uyababona na? Sebeze bayafunzana. Angithi benza izinto ngokududana kodwa umphumela bowuthola ngabodwana. Bathi bayajabulisana nalabo majolana bogcina ngokukhalisana. Bayathembisana ezingeke ifezwe bekhohlisana bathi bayathandana bebhazisana. Sebethi bakhombisana lona nangokukhiphana kanti nebala. Abanye bakhishwa esimilweni shele bumnandini. Kanti uma kunzima ukuyiphatha kahle kungcono ukuphila ebunzimeni kunokuyofela ebumnandini angizwa ngithini. Angithi phela konke esikwenzayo kunomvuzo kanti nasemhlabeni asakhile kuyayiwa ezulwini. Bebebanjwe ngeziyalo kwaphunyela kwelamanqa kwamathandanhliziyo bethi uzoyithola kanjani uhleli ekhoneni. Kanti abalisa bakushifa bephindelela uma bengasakufuni akusiziki ukuzenza intshebe uhlale uphume emadodeni. Siphephelo Khuzwayo, Inciko.